Yo, safika ekhaya. Mondli ukephi? Mondli! Fikile. Ngicela ungiphindele phela kancane. Mana phela ngicela ungilalele. Sithando sami. Kwesikhathi nje sobuthakathaka esincane bengibhekene naso kodwa sedlulile lesi. Sami. Musukukhuluma. Musukukhuluma kanjalo baby. Uyazi nje ngiyakuthanda. Awula baby. Awukwazi usho njalo, ngeke ukwazi ukuthi sekuphelile baby. Fikile. Hello? Damn it man. Mondli, mntaka mfowethu. Ngakutshela kodwa ngalofikile ukuthi enene ekugcineni uyombona ukuthi umuntu onjani. Uyabona ke manje. Nomalanga Gabela. Isithandwa somphefumulo wami. Isimangaliso sami. Into eyodwa enhle ekuyenzeka empilweni yami. Kodwa kanti ukuphi sithandwa sami? Bengikhona sithandwa sami. Ubuyazi ngikhumbule kanjani. Iminyaka u-8 ayidlali phela singabonani, singahlangani. Kodwa enhliziyweni yami akukaze kwaphela ukuthi wena uyisithandwa sami. Ngiyabonga sithando sami. Ngicela usase ungithembisa ukuthi ngeke usangishiya. Oh! Manje siqhubeke nje sithembisana into eziningi esingesikwazi ukuyigcina. Mondli, ngikulethela umuntu okuyena yena ke manje. Emva kwalento uNonto ayenzile ukuthi adicilele phansi isithunzi sakoDube. Sesibuyisela manje isidima sethu. Ngiyabonga kakhulu anti wami engimthandayo omuhle ngesenzo sakho ukuthi ungibuyisele igugu injabulo yomphefumulo wami. Ungasheshi ungibonge ngoba manje kukhulu okuzayo endleleni yakho. Kodwa ke mina ngisangeni ke lapha ngithi uyangizwa. Mana kancane ke anti. Usangilahla manje. Ukhuluma ngani manje? Hayi sithandwa sami, angathi unemibuzo eminingi kakhulu. Yazi angcono sikhulume nge Kodwa sithandwa sami. Ish. Okay. Ngicela ulibambe leli sithandwa sami. Ngizohamba esikhathini esingakanani kusuka manje. Cela usale ungaphenduli leli khaya ihlathi ngoba uma ngibuya ngizodila nawe. Hawu khululeka anti. Khululeka nje wena themba mina. Ukuthi nje inkinga yakho usuke uyikhathaze kakhulu. Ngeke ngingayikhathazi kakhulu. Uyayikhumbula yonke indlela esiyihambile ukuze sikhiphe uMandla la endlini nonkosikazi wakhe ebhizi silandela. Ufikile kusehambile. Sesikhululekile manje siyanqoba manje. Kushuthi thina siyayinqoba. Kodwa-ke ke asiphumile ogibeni. Yebo, ngiyakwazi lokho anti. Kodwa futhi ngiyakuthanda ukubonga kakhulu ngesenzo sakho osenzile ukuthi uphinde ungihlanganise noMandla isithandwa sami. Inkinga yakho nje anti ukuthi nje ngicela uyeke ulokhu uyikhathaza kakhulu. Sesibadala manje, sesikhulile. Kuhle kakhulu-ke lokho. Sengiyahamba mina. Nisale nibe nempilo emnandi. Hayi khululeka anti, nazi iy'khwama. Ucabanga ukubela nini phela le ekhaya la siphuma khona thina? Oh. Hayi mina bafo, ngilana nje for iy'nsuku ey'ntathu nje kuphela yabo. Ngizoze ngibuyele emuva nje ngesonto. 3 days. Ey, kuyangijabulisa ukuzwa lokho tababa ngoba lokho kusho ukuthi sazo sithi ukuhlala nje thina yabo sithi ukubonda kancane. Kubalulekile impela, kubalulekile impela. Ya, hey kodwa ke nje khona engifanele ngingase kuyena uSgwiza wakho. Ah, ivukile inkonzo. Awu phela hayi. Hello guys, ninjani? Awu baby kunjani? Ninjani kuyaphila. Ah, sikhona mama. Uyena-ke usibiza kakhulu ukutshela ngayo. Oh. Aphila ke sikhuluma. Ngiyaphila njani? Hey, awusho ke mama ngoba phela engathi manje uyahamba. Uzobuya nini la ekhaya? Ngiyabuya sona sami ngisaqedela nje ama-drinks ambalwa. Kahle kahle ngize kwena ukuthi ucela ungigcwalisele ngikwazi ukuthenga awu-2. Eyi, madoda. Anyway, akunankinga. Bafo, cela ungibambela nayo imali le. And yabona. Ngoba yena nje ngiyamazi ukuthi ayikoshintshe. Hayi. Kahle bokungihlaza. Alfa. Ngiqala ngisho umbona ubhuti wakho kahle. Hayi ke bafo. Umnakekela lapha endleleni. Sithando sami, buka lana sithando sami. Impilo yami isahlangahlangene njengamanje. Konke engicela kuwena baby, ukuthi uzame uku-understand isimo engibhekene naso njengamanje, ungibekezelele baby, please. Mondli, uma ngabe Mondli ukuthi ufuna ngi-understand, ngicela ukubuza umbuzo owodwa. Owodwa Mondli. Ngalesikhathi ungitshela ukuthi mina ngiyona yonke into kuwena. Ngiyona yonke into kuwena noma la ngaleso sikhathi weseyini kuwena. Sithando sami, lalela baby. Esinakho mina nomalanga kuspecial kakhulu. Kodwa mase ngiphethe nawe sithando sami, sesingiphelele. Kahle kahle, ngidinga noba uthuni nomalanga. Cha. Kahle kahle Mondli uhanjelwa zingqondo. Uhanjelwa zingqondo Mondli. Ucabanga ukuthi mina ngakhanyela indoda nomunye umuntu wesifazane? Uma ngabe ukuthi uyonto efunayo leyo nto. Mama nohambe uyofa Mondli. Mangimele ngiye lapho sithando sami. Futhi ngizohamba nawe ke phela. Lalela. Mina into engicela kuwena nje iyodwa ukuthi nje unginikeze ithuba baby. Please. Kungcono lokhu kunokuthi ngifebele sithando sami. Mondli kwanele. Mondli. Mondli awuzwisisi. Awuzwisisi lento imnandi kuwena igame angithi. Imnandi kuwena Mondli. Mondli mina kubuhlungu kuyazwela. Qala kwamndeni wakho kuqala. Ngonomalanga. Mondli ngikhathele. Ngikhathele mina lempilo Mondli. Ngikhathele, ngikhathele Mondli ngikhathele. Baby. Woza lana. Woza lana. Hey bafethu, ake ningitsheleni kahle hle ukuthi kwenzakalani nje kunina mayelana nezomjolo. Hayibo guys, mina akunzima. Wena wabona iCovid ngiyanitshela. iCovid-19. Eh angiyazi lento. Hayi bo, yazi kubuke ngase ngempela le COVID iza kabi. Ngoba nami usibonelo wami. Shwele mambonami. Akenzi inhlobo nhlobo kahle. Hayi uyangila muntu. Hayi uyangila. Hey, kunzima makunje. Hi guys. Imani ke ma ningalokho nje nishona le nale ehlathini cha kaningi lapho. Hlala nodabeni. Hey. Yabo namhlanje fanele siphume zonke. Sikhipheni sidinga zonke. Hayi lalelani ke guys nginitshele. Njengoba nazi nje nani ukuthi mina no Ben 10 sizama nyanga zonke ukuthi phela sibe enjabulweni. Hayi izinto vele shintshe nje. Lalela phela. Ngiyanitshela. Nzima bafethu. Hayi singayenza lento namhlanje. Yazi ngifuna kanjani? Kodwa I mean babe. Buka. Ngiyabahlonipha abantu abadala and into eyenzeka kwaba yiphutha. Yazi baby. Ungasho kanjalo. Baby into engithanda ngayo. Ngikhumbuza ikhathi zami zakudala. Ngiseyingane. Ngisewumama usisi Madlisa. Ngicela ungangishiyi baby. Ngiyakuthanda. Kumele ngihambe futhi. Kunto ebalulekile ngempela ekumele ngiyenze. Bye bye Gozana, ngizokubona. Hey bafethu, ikona-ke lokho kwenzeka. Ngiyatshela. Hayi. Yo. Hayi. Mantombazane. Mina nje ngoba ngisho nje. Hayi, hayi kunzima. Kunzima. Hayi. Hey iCovid akudlala ngamuntu. Hayi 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 hayi. Kushubile. MGCO with Smash and Whiskey Bear, the best winning collabo. Hello, baby. It's me, baby. Baby, no matter what you're doing, no matter what we're having, hello. Baby, no matter what you're doing, no matter what we're having, hello. Hello, baby. Your Highness is here. Can you hear me? Or you think I'm high? Kambe uzothi ubhuti ubani? Cha, igama nguNdladla. UngakaMtshali isibongo. Ngingangena ngaphakathi? Hayi, ungangena. Awusho, ngingakusiza ngani odansizwa? Cha, nkosazana. Ngihamba ngithungatha la. Sengihambe ibanga elide. Khona isiphalaphala sentokazi engihamba ngesicingo. Bathi igama laso Nomalanga. Uvelaphi? Uthi ubekwa yini la? Awuze la sihlale phansi. Ngathi kuningi ekusamele sikuxoxe. Yazini Magezi. La engabona khona ukuthi izinto zinzima endlini. Kunhlanga zimuka nomoya. La bese funa bese fika khona ubhuti. Njalo edla mpunzi. Eh wena siye ufona lemzini wami. Habe. Hawu. Ngihlala la. Ukhumbuli yini? Angikhumbuli lutho. Ngempela. Kunjani? Ubani obhizi naye la? Uqhubana la emzini wami. Ikhohlwa yonke into. Uma sengidake angizazi nanegama lami. Nawe angikhumbuli sanhlobo futhi. Ngithi njengamanje cela ungihambele emzini wami. Hamba. Hamba. Ngaphinde Ngiyamtshela Hayi mina nazi. sekunzima kakhulu. Hayi. Udaba wanweni. Kungishubile, cela ukutshela. Kunzima. Izinto ezisinda ziyehlela, ngicela ungitshele. Wavele wafika nje. Bukela la makhosi. Angiphilanga. Nginengculaza. And kunomuntu lapha ngaphandle wesifazane ophethe umntwana wami njengoba sikhuluma nje. Umithi. Engimthandayo makhosi. And loya muntu angifuni mina ukumzwisa ubuhlungu uyezwa. Vusi wasibona ukuthi mina ngizwisa ubuhlungu. Ngobani Vusi? Ngoba nginsimbi mina ngibuzwa ubuhlungu. Yabona Makhosi, yabo lo mbuzo wakho ungibuzana njengamanje u-right. Inkinga yawo ukuthi ubuza umuntu o-wrong. Hhayi mina Makhosi. Ya, siyosala kahle yezwa. Ngiyobuye ngikubone yezwa. Siyosala kahle Makhosi. Hayi ngeke. Hey mantombazane. Kuzodinga ukuthi sikhuphule amasokisi. Asikwazi phela izinto ukuthi zivele zibe kanje. Asithi uyiphophotha. Weneli awungixele kwenzekani ngakwena? Hayibo. Mfisi nokuyazi-ke yami ntombi. Phela mina ngivele ngathola ikholi ephuma kusisi wakhe. Angeke uze ukholwe ukuthi uthini usisi. Ugayi nje uvele wakhetha ukushona. Hayibo babazane. Uwena? Ya, ngiyaphila futhi ngumqemane. Yini ndaba ucabanga ukuthi sengifile? Ngithole ucingo oluphuma kusisi wakho. Engitshela ukuthi wena ushonile. Ngathi ngithi angize kokhalisa-ke umndeni ngaleli lifu elimnyama osukuvelele. Kanti uyaphila? Hhayi kuhleke lokho, kodwa thina njengomndeni asidingi ukuthi uzokwazi usikhalisa. Futhi lokho mekuhlala engqondweni yakho. Shame lingiwe futhi nawe. Hayi inkinga le. Uxolo Sikhuza ngamthola ba? Eh azakekho namhlanje usebenza ebusuku. Ngiyacabanga ukuthi ukhohle ukutshela. Okay, no. Kulungile ka angihambe. Ay no ungahambi yazi. Ngibhorekile nami. I need some company vele. Okay. Yeah. So angoka up phela. Nale bhentshi zakho. Come on. Yazi nje abangani bami ngendlela nje abawuhlupho ngayo. I don't know how to mess with them. Oh. So what you suggest then? Well, nothing. Ukuthi nje ngikhathele yazi. Okay. Did my brother give you a rough night? Not really. Kahle kahle ungirobhile nje. Angisatisfyanga. Well, ngifisa ngakusiza but usizo lwami lungaphelela nje ekunikeni nje i-massage on. Nalapha ayikho inkinga. Ungangiyazi massage. Ngiyayidinga vele. Uyidinga ngaphi? Yonke indawo. Baby. Baby. Hayi bo vula bo. Kanjani? Aze. Ufuna zama ukucabanga fast. Aze. Hayibo. Kanti kwenzakalani nje sikhahlele isicabha manje mina. Yazi. Ngidinga ukucasha. Uzocasha pla. Vula vula yini kwenzakalani ngaphakathi? Yazi. Uhambe Asikhahlela lesicabha ke mina ungafuni ukuvula. Uhambe kulamnyango la. Yini kanti? Ufike uvule. Nanoma yini ezokwenzeka. Unesho, Ubhekane nayo. unesho, unesho. Vula vula vula. Kanti kwenzakalani endlini? Hawu. Baby senginokhe kangaka leminyango la. Sulele ngalendlela othi ungazi ungezwa nenokho yami nje. Phela mase ngikhathazekile ngithi Bafo. Bafo ufunani la? Sithando sami akuyona lento ecabangayo. Ngingakuchaza. Bafo. Anginjengoba ubona. Yazi ngenokha leminyango sonke lesikhathi lesi. Eh? Ngicela ungayibeki kanjalo sithando sami. Ngiyakucela. Ngingakuchazela. As if mina ngiyahlanya njengoba nginokha leminyango. Mongibuka mina ungibuka ngesilima wena nja wena. Isikhathi esingaka. Kanti nina nobabili Ngiyakucela. Ungayibeki kanjalo. Bafo wena bafo wena. Umfowethu nokwenza. Lalela yathini? Ayina ndindwa le. Wena bafo wakithi igazi lami bafo. Iyona into eyenzayo le kumina. Bafo ume please. Uzongenza nje mina, uzongenza nje. Ngani ngiphumele la endlini. Hamba naleso sifebe nosithela. Aphinde ubuye la. Ngithanda ngayo thando sami. Ngeke yafaniswa nalutho. Ngeke ngithanda Yazi sithando sami. Yabo le nto yenzakalile. Kahle kahle angiyisoli. Ngizizwa ngikhululekile. No, ukuthi ngempela. Yazi, I feel like kunto esukile nje. Kahle kahle nje ngiyakuthanda ngizwe. Ngiyakuthanda nawe kakhulu. Hayi bo. Wangathi uHlanhla loya. Wenzani nje noMondli ngakho? Yini babe? Ubani lo? Hayi, umngani. Eh, Nhlanhla. Shayisa la. Yini vele thi? Oh. Khona bala bala. Uma ngathi khona mandla lapha kusasa. Hayi kade ngithi ngiyamqalaza lapha kodwa manje ngathi akekho endaweni. Oh. Pho khona bana. Eh? Khona bana. Ah, ah khona uNomalanga lapha. Yini vele wena wanembuzo emkakho? Ah, kholozo bengithi ngiyacheka. Wena uyini wajump nje la. Uyabona kunjalo ke wena. Uyathanda ukubona izinto la ngikhona. Manje uba le lesiphalaphala lesi ohamba naso bakithi. Uzanela kaButhelezi. Ngiyajabula ukwazi. Hawu. Jabula mina. Hayi. Kulungile asihambeni manje. Sokubona. Ngithanda ngayo thando sami. Ngeke yafaniswa nalutho. Ngeke ngithanda ngayo thando sami. Ngeke yafaniswa nalutho thandwa sami. Ngibonga abazali bakho ukungikhulisela inkosazana enhle mhlophe njengawe. Yazi kodwa Mondli, kuzomele ukuthi uhambe. Abantu bangazi bakhuluma. Sithando sami. Are we suffering from abantu bazothini syndrome? Come on, sithandwa sami. Musukuba njalo. Lalela. Into engifunayo njengamanje mina ngifuna ukuhamba nawe. Ngoku-introduce ngokusemthethweni sithandwa sami. Uyongi-introducer? Umuntu uzofika uchaza uthini laphayana? Futhi mhlambe ngumakhwapheni wakho uzochaza uthini? Ah, sithandwa sami. Usukhuluma kabuhlungu kanjena. Lalela, ngiyakuthembisa. Mina ngiyakuthanda futhi lokho ngempela. Lo ngikusho kusuka ngaphansi emajujuni esijuleni enhliziyo yami baby. Phela wena uyingxenye futhi uhalf wenhliziyo yami. Kungekudala uNomalanga bekade kuwuyo ingxenye yempilo yakho. Manje sekuyimi. Sithandwa sami sekulokhu ukhuluma kakhulu ngemibuzo eminingi la. Asambeni silapha emzini wami. Sofike sibone khona kwenzakalani baby. Cha ke kona angifuni ukuqamba amanga. Yazi ngizwa ngazithi nje yonke into ihlangahlangene manje. Kodwa kulungile. Asihambe. Ya wena Moni, uyazizwa ukuthi uthini la kumina? Uyazizwa nje ngempela ukuthi uthini? Ingqondo yakhe iyasebenza iyasebenza nje kahle la kuwena. Ufuna mina lo ngivume ukuthi ngamukele lo febe bakho obenza nesidodo sakho. Ey, ey, ey. Mana kanjalo ke. Ngase uyaphazama manje. Uyaphuma impela ke manje endleleni yezwa. Asilungise nali iphutha la. Angizile mina ngizofuna imvumo yakho lana mani. Mina ngizoyenza la. Ngizokwazisa ukuthi ngizothatha ufikile njengonkosikazi wami wesibili. Okwakho nje sisi. Ukusase lento itshelwe uMondli ifake la ekhanda lakho uzokujwayela. Hey, ngithathe ngijwayele ngoba kusho wena sisifix. Lalani la. Khona udaba olusalayo. Engathi lento eniqalayo engathi ngizoyi-enjoy. Kusazoba mnandi, kusazoba nje. Manake, manake Nomalanga. Ngabe uqonda ukuthini ngale nkulumo yakho? Hayi angiqondile lo, angiqondile lutho lo. Since lento intsha, itrenda. Engathi nami ngizoyisebenzisa. Awuzwa? Uyamazi uNhlanhla? Hey mani ngiyamazi uNhlanhla mani, umngane wami nje lowo. Kusukela namhlanje ke bhuti. Uzomele uye kumbiza umngane wakho ngoba mina naye siyathandana futhi uthando lwethu luvutha amalangabi. Nawe kuzomele ukuthi ukujwayeleke lokho njengoba nami kumele ngijwayele lo mjolo wanyana wakho noFikile. Ini? Baby, ah. Hey cha wena sigogwana unamahloni. Yazi unamahloni wena. Kanti yakufana nje nepandemic. Yazi pandemic uqobo lwayo. Sma. Yes mama. Yazi mfethu friend ade ngicabanga la ngesikhathi kungekho. Ukuthi yabona kuzofanele sithole lezi ngubo lezi sasibona lezi ezibambanayo zikushape kanjalo lezi ezo Beyonce phela. Uyazi uqinisile. Kuzomele siyithole. And izomele zibe mfishane, zibe mfishane. Yes. And una girl right, unama hips. UBenson akuboni lokho. Okhululeka ngalokho ngizokhanda yena. Ngizoqinisekisa ukuthi uyakubona lokho ukuthi yimi lo ufake le ngubo ebambana emfishane mfethu. Ngimngene kwasayena yekulokho ehambela kude. Hi girls. Hello. Njani? Siyaphila kanjani? Siyaphila. Ma eh nginiphathele indaba ezimnandi. Landela ma. Iza nazo mnge, iza nazo mnge. Okay guys, ngizitholele indoda. Ngithandani guys? Ngiyapela girl. Ngithandani? Ngiyapela. Ngaze futhi Awutshela mina ke ntombo mina ngitshela belungu usebenza phi? Udrive ama-taxi. Ay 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 ay. Eduze nje. Eh Nelsiwe, usho kunye. Awutshela kunye nje. Anikahle guys, anikahle, anikahle. Sogibela mahhala nje taxi. Nithelani, nithelani taxi. Ngoba setekisi. Ukungasaba noma uthishela kazi ke lithishela ndini. Local driver. Kanje. Hawu, come on guys, pho nihlekani. Awukahle nawe makhosi, qinisela amehlo. Hawu guys, kahleni bo, kahleni bo, nihlekisa lapho. Yini kwaphela usezothola yena, kuyasafana njenganathi. Kephi inkinga lapho? Uzothola. Hawu guys, anikahle. Hayi hayi hayi, anikahle. Phela uzama. Hayi. Uyazi unephuzu. Usho kanje mngani? Hayi ngeke. Anyway, kuzomele siyithole le ngubo. Sure. Kuzomele sihambe sothi. Sileke lapho. Lezi sibangene ngazo. Sama press girl siklowe girl sishama vosho. Yebo. Sihambe nabo. Ngiyayithanda ke yazi leyo show njengamanje. Kumele siyithole ngampela futhi ke manje isama. Eh, ndike, Kuzomele mngani. sithole ingoba ezi right. Washa. Yes. Esizobangena nje ngazo. Washa. Yebo. Andike nje futhi Lo, guys, eh, oh. ngitshela enye into ke nje kuzomele sibazise. Serious mantombazane iqinisile. Uyazi nina ningabanqobi shame. Yes, Awu, sawubona mfethu. Ngixolisa futhi ukuhlupha mfethu, noma sekufika nemvula nje kanje. Kahle kahle ngifuna le mjita ekuthiwa uMandla mfethu. Bangitshelile ukuthi ula endlini ekhaya. Funani manje? Kahle kahle lo mjita lo mfethu ulale nentombi yami. Amyeka nje wahamba kanjani. Manje ufuna uzosiphindiselela ngithi kumshaya nje kancane. Ngithanda lo spirit sakho. Hayi nami nomunye umdwane la bathi Nhlanhla, owemngani wami. Ulale nobambo lami lo mgodoyi lo wami. Kumanje nginyanyeni. Usho kanje mfethu. Yazini? Sibabheke. Hayibo. Yani nazinja. Wena sifetshana wena. Embhedeni futhi nenye indoda. Hey sis wena Nhlanhla man. Ulele intombi futhi. Habe ngithi samangani maphakade nawe wena man. Bafo, ngiyaxolisa. Nawe uyazi ziyenzeka lezi zinto lezi. Ziyenzeka. Hey fuck you wena man. Sibusiso, ufunani la? Uzongitshela lo mfisho mfisho umbhedo lowo mina. Sibusiso, ufunani wena la? Hey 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 hey. Hela la wena sifetshana wena. Ngisekumfowethu la. Nabe ngithi ngifuna ukumfaka induku nje, ngimnika amaphantshi ambalwa nje. Ngiyeke ngisho ukubheka. Ngizokufica futhi la. Embhedeni nenye indoda. Kwenzekani bro guys? What the fuck? Hayi bo. Nhlanhla. Moja. Wasibuza kwenzakalani la? Zanele. Yazini, yazini, yazini. Yazi. Angifuni ube ingxenye yayo yonke le mfishi mfishi lena. Futhi ngiyabona ngigcina sengibulala umuntu la. Kungcono ngivele ngihambe. Umadoda. Wenhlanhla. Ngikubuza umbuzo. Ngithi wenzani? Embhedeni intombi yami. Hayibo. Sekuyintombi yakho manje baba. Yebo intombi yami. And mona inkinga nalokho hamba uyihembe. Lalela baba. Umbhedo wonke lo wenzeka njengamanje. Umbhedo wonke lo. Yazi indaba, niyafanelana vele. Kuvele kwasenzakalela nje. Fuck you man. Esigogwane. Awungixoxele o. Kahle kahle wena vele ikhona mhlambe ikusasa olibona phakathi kwakho noMondli. Kodwa futhi ngoba phela sekhona mina, nawe ngicabanga ukuthi uyabona usekhona ushintsho khona nje la endlini. Oh, kodwa bathi nale shende lakho. Obani kambe uNhlanhla? Mhlawumbe udinga wasamthunjwana ukuze mina nawe sizokwazi ukuthi sikhulume. Hey. Yazi nguwena. Ngabe ngivele ngiyathula nje. Ngoba uzazi ukuthi ufuna ukuthinda kumina. Cha magogo, lalela ke. Relaxa. Just a girls talk siyakhuluma nje mina nawe. Akekho uModli futhi ngiyakwazi ke mina ukugcina imfihlo. Ayenze ngimtshele. Ngibuza umbuzo. Sana sami. Yazi ukuthi ngisakhuluma nawe. Oh babe. Yazi endleleni nami ebuyayo ngiye ngacabanga ngacabanga ngacabangisisa ngadla amathambo engqondo ngase ngiphuma nesinqumo. Kahle kahle angisanidingi la emzini wami lababili nina. Into engicela ukuthi ningenzele yona njengamanje ukuthi nipakishe impahla zenu niphume niphele la emzini wami njengamanje. Ah ah sithando sami ngiyacabanga ukuthi uqondile ukusho lokho. Umuntu oqonde ukuthi akaphume la yinango. Mina uyangidinga. Nami futhi ngiyakudinga. Mondli ah ah buya. Mondli ngiyacela. Mondli Mondli lalela. Mondli musukuyenza lento. Mondli buya. Mondli mabubethu. Ntombazane. Ziyakhala-ke manje. Kambe ubutheni umbuzo wakho ekuqaleni? Oh, ngakhumbula. Ubuthe mina ngizibona ngisanekusasa yini noMondli? Impendulo-ke ucha. Owami-ke umbuzo uthi wena ngabe usazibona usanalo ikusasa naye? Njengoba eqeda ukulaxaza nje manje. Lalela la wena. Awuzuvele uxombukele into endabeni zami noMondli. UMondli usazobuyela kumina. Uyabuya, usazoba owami. Wena nje uney'ndaba zakho nje zikuhlalele. MGCO with Smash and Miss Keep the best winning collabo. Hello, baby. It's me, baby. Baby, no matter what you're doing, no matter what we're having, hello. Baby, no matter what you're doing, no matter what we're having, hello. Hello, baby. Your Highness is here. Can you hear me? Or you think I'm high? Or you take me higher? Or you getting bigger? I'm in love with the spider, and there's no divider. I've been gone 'cause I miss you. Clip flip, I think that you caught it, and we're going crazy. And they think I'm.